Enyangeni eziwu-3 ezedlule, uJabulani Khumalo lo yi-founder ye-MK Party. Ubekule channel ekuthiwa i-Biz News. Angisazi kwakukhulunywa ngani kodwa wasazisa ukuthi bakwi-mission yokureclaima umkhonto wesizwe back to the rightful owners okunguye nethimba lakhe lawa abanye axoshwa nabo. Ngakho-ke bafuna ukuseva umkhonto wesizwe party bawususe kuZuma nomndeni wakhe kanye nalaba abambisene nabo. Wayeseyasho ukuthi bazoya enkantolo. Ukhumbula ukuthi icala lakhe beseselile enkantolo, yafika inkantolo yamchitha. Ngakho-ke njengoba ethi uzoya enkantolo besesho ukuthi uzoya kwi-Supreme Court of Appeal lapho khona ayothi akubuyekeze isinqumo lesi sathathwa inkantolo. Angisazi noma iDurban High Court na esamchitha yena ukuthi no akubuyekezwe leso sinqumo leso. Well, as a MKP leaders, the founders and directors, we have engaged on a program and we are going to be going province by province and we'll be launching the structures on the ground. We are coming. I heard that they are saying we won't do that. Let them see. We will come. We will do it. They've got a short time to be there to steal our money. Very soon, they will be paying back that money. All of them, all those that threw themselves into the party, they are going to pay it, and we are not going to play. When we are there, we are coming. When will you be back in court again? Very soon, ma'am. Very soon. So the legal battle to regain control of the party will soon resume. Very soon. Njengoba umuzwa kuJabulani Khumalo esho ukuthi maduze nje izoqala futhi impi yasenkantolo. Iyona nto ayisho le. Kodwa ke akugcizelelayo ukuthi bona njengama founders angempela we-MK Party bazohambela ama-province ngehlukahlukana kwabo bakhulume nabantu on the ground ukuze mabe inkantolo isithatha isinqumo sokuthi bathole iphathi yabo back, kuyobe sekulula nabantu bazobe sebe-engagile nabo bakhuluma nabo. Ziningi izinto ayishilo ezinye angizifakanga la. Ukhulume futhi nanokuthi even nabantu abadeployiwe eParliament ngokuhlukahlukana kwabo kwi-legislature yaseMpumalanga, yase-KZN naku-National Assembly ba-wrong bonke. Bona mase take over bazohlunga noma bukhona-ke abazobashiya kodwa nje bazohlunga. MK Party ayikulindele. Ngiyazi ukuthi kunombuzo ojwayele ukubuzwa ngamamembe e-MK Party ukuthi kazi uKhumalo ubani omfandayo ukuze akwazi ukugijima kangaka enkantolo, ngoba kubukeka sengathi kunabantu abayijabulelayo lento ayenzayo. Ngakho-ke bazinikele ekuthenini abamxhase nangosizo lemali. Angazi-ke basuke bekushiso yini lokho, kodwa nje amalungu omkhonto wesizwe party sengike ngawezwa esho njalo nakuma-comments sengike ngafunda bebhalile ukuthi hayi ukhona umuntu oxhasa uKhumalo. Futhi yonke into eyenzeka ku-MK Party, i-channel enjenge-Biz News angeke ifonele uNhlamulo Ndlela okuyena umuntu owu-spokesperson we-MK Party noma yini eyenzeka khona, whether kusola uDuduzile ngaliphi icala, njengoba nje uDuduzile wayiye enkantolo yafonela uKhumalo, njengoba kwakuney'nsolo zokuthathwa kwabantu baye eRussia nento ezinjalo, yafonela uKhumalo. Namanje nje futhi njengoba ubona la kule interview yayikhuluma noKhumalo. Ngakho kuyo yonke into eyenzeka ku-MK Party, i-Biz News ayizihluphi ngokuthi ithi hayi uspokesperson waleli qembu uNhlamulo Ndlela, ngakho-ke asixhumane naye kube uyena ozosipha iy'mpendulo. Kodwa kunoma yini eyenzeka khona, ngiyakhumbula nangesikhathi upresident we-MK Party okuJacob Zuma ememezela ukuthi usungule i-PTT okwi-Presidential Task Team, i-Biz News yakhuluma noJabulani Khumalo. Mhlawumbe i-Biz News iyakholelwa kwentweni kaKhumalo, mhlawumbe inethemba lokuthi ngelinye ilanga inkantolo iyorula in favor of uJabulani Khumalo bese ayithola back i-MK Party. Athi sifunde-ke iletha ereleaswe i-MK Party izolo mayelana nodaba obelusenkantolo ku-Supreme Court of Appeal. The statement i-MK Party sikhiphe ngomhla ka-4 kuMeyi 2026
isihloko sithi Khumalo's latest defeat confirms pattern of frivolous litigation against the MK Party. The Umkhonto weSizwe Party, MKP, notes the judgment of the Supreme Court of Appeal dismissing with cost yet another application brought by Mr. Jabulani Khumalo. This marks the seventh unsuccessful legal attempt by Khumalo against matters relating to the MK Party. Across every level of South Africa's judicial system, including the Electoral Court, the High Court, the Supreme Court of Appeal, and even the Constitutional Court, Khumalo has failed to secure a single favorable outcome. His litigation record is not only consistently unsuccessful, but has in most instances attracted punitive court orders, underscoring the court's clear disapproval of his conduct. This latest ruling reaffirms what has become increasingly evident. Mr. Khumalo's legal actions lack merit and substance. His persistence in pursuing baseless claims raises serious questions about the true source of funding behind these repeated court challenges. It is difficult to escape the conclusion that these efforts are being sponsored and driven by political opponents of the MK Party, who seek to achieve through the court what they cannot win democratically. The MK Party will not allow its resources to be drained by opportunistic and vexatious litigations accordingly. The party has instructed the legal The party has instructed its legal representative to pursue full recovery of all legal costs owed by Mr. Khumalo, which now amount to R1 million. Every cent will be pursued with the seriousness it deserves. We remain focused on our mandate to serve the people of South Africa and will not be distracted by individuals intent on abusing the judicial system for political ends. Enquiries ungaxhumana noNhlamulo Ndlela. Statement ke lesi esibhalwe Umkhonto weSizwe Party osukwini la izolo. Lapho khona bebethi sebeqaphelile ukuthi uKhumalo sokukwesi-7 elahlwa icala. Kulo yonke la elahlwa khona icala kufuneka akhokhe indleko. Yingakho bethi manje sebethumela abameli babo ukuthi qoqani wonke lezi ndleko lezi nisho ukuthi kuspendwe emalini makulokiwe emacourt. Niqale manje nigijimisa yena uKhumalo ukuthi akakhokhe indleko. Ngoba lokhu uye ecourt nje akazikhokhile indleko. So manje iMK Party izoqale yayo manje impi. Their own legal battle ukuthi bethi Khumalo khokha ke nawe manje. Kudala wena kuthiwa icala liyakulahla noma isicelo sakho siyachithwa enkantolo, khokha indleko ungakazi uzuzikhokha. Imnandi yazi lo mdlalo weMK Party. Umnandi ngempela, umnandi ngempela. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba nje silixoxayo oluthinta uJabulani Khumalo kanye neMK Party. Ngiyaxolisa ke kakhulu kulabo abazi isilungu. Ngenze ngamabomu. Uma ngirecorda ngisuke nginalo ithuba lokuthi uma kukhona into engayishongo kahle ngiyilungise ngikhathe out. Ngiyeka ngamabomu. Ngoba phela angewona umshini mina ngumuntu futhi mina isilungu angisazi. Yingama kwenzekile ngangafunda kahle ngiyazama ukulungisa ngifunda kodwa kunegenge leyenza ngathi yazi kakhulu isilungu. Ikakhulukazi le yakithi emnyama. Ngenzela nayo. Ngenzela nabo babe nento abazokhuluma ngayo ngoba sithi sikhuluma ngenye into ebethi awupronounceanga kahle igama wenza Nkosi yami amahlazo engiwafunda la. Usho yena ubhala inkinga nje uyabona lento ayibhalile ayifundeki. Manje ngenzelana nabo ukuthi babe nento abazokhuluma ngayo. Ngiyabonga kakhulu kubantu abangisupportayo. Channel iyakhula ngempela kungekudala nje. Mhlambe kuyoshaya uLwesihlanu sobe seku 31,000 subscribers ngendlela ekhula ngayo ichannel. Ku beyond ukucabanga kwami ukukhula kwale channel.
Uma ngathiwa nje angikhuluma iqiniso, angazi nami ukuthi yini le ekhulisa le channel kangaka. Iyazikhulela yona ngokwayo. Mina ngiyayibukela nje izikhulela yona. Ngiyabonga kakhulu isupport nothando enisipha lona. Sibonga kakhulu nakulabo abasidonatelayo kule account esiyifaka la kwi-comment ephiniwe. Siyabona ukuthi nje ngoba umuntu uma isidonatele asiyasingathanda ukuthi sikumemezele ukuthi hayi usibani bani usidonatele, kodwa nje kulabo abasidonatelayo siyayibona ama-donations wenu, siyabonga. Nabanye-ke abasafisa ukusidonatela sivula izandla. Khona i-account kwi-comment ephiniwe futhi ungaba imember le channel. Qala ku-R40 ngenyanga kuya phezulu. Lapho uzodonate khona nyanga zonke. Bazoyidonsa nje ku-account yakho njalo ngenyanga u-R40 uma ngabe usign up for R40. Kodwa ngale kwalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyacela ucommente, ushare, ulike. Ngiyafisa ukubona kwakho nje nokuphawula kwakho kulolu daba esilixoxayo le MK Party noJabulani Khumalo. Le nto engithi ishiwo ama-members omkhonto wesizwe party bayishilo-ke nabo nakwiletha yabo ukuthi hayi basola sengathi bukhona abantu okuyibona abaphusha uKhumalo ukuthi akaqhubeke noloku ephazamisa i-MK Party. Mina-ke angazi lutho.